Hi there, Salmonani Modleni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If it's saying thank you for love and support, I appreciate you. So nezingane zesimbo. Wait guys, lokhu kokubili ama-TV shows indaba zakhona ngizibamba ku-TV, ngizibambe naku-social media. So kunobhuti umalume okhulume ngobaba uMsiliku. Ngitheni ekuqaleni ngoba ngiphendula lento engisho ekuqaleni. Umalume uthe usebenze kanye nobaba uMseleku bashutha season 1 of Uthando Nesithembu. Kwase kube kuthi ke ngokuhamba kwesikhathi seziyajika izinto. Masijika izinto wagcina engasabanga yingxenye yomsebenzi owenziwe ubaba uMseleku kwakhona la asala khona. Okwenzakalayo ke ubhuti ubizwe kwi-podcast wakhuluma ngejeni yakhe, uhlobo lomsebenzi awenzayo, wasebuzwa ke ngalokhu kufakwe umbuzo oqondene nokusebenza nobaba uMseleku wawuphendula. Wena musukufika nale mentality yokubasha. Yazi imentality yokubasha yini? Uyababona abantwana laba lo owubona ukuthi ufuna ukungena ngaphansi kwedesk, iyeke leyo mentality yimbi, ayikho cute leyo nto. Yazi ukuthini? Ubhuti umalume ukhuluma iside lakhe. Mase kukhona iside lababa uMseleku, ila sibona khona ukuthi umehluko yini. Into engiyithole kubhuti wakhuluma ukuthi ubaba uMseleku kunobuhlakani. Wakhuluma indlela abasebenza ngayo, wakhuluma ukuthi kwakhona la okusala khona kwaba nama-changes amaningi. Bajike yena bangasamfaka as uproducer, wavele ngathi indlela bezongena ngayo bezongena as a student. Wangakuthanda ke lokho, waseya withdraw kule project yathando nesithembu season 1. Yiside likamalume lo obuziwe, yalezo ndaba ubuziwe ukuthi uMusa Mseleku into yakhe nothando nesithembu injani. Into ke engiyibamba kulobhuti ukuthi season 1 lo Uthando Nesithembu ngempela usebenzile nabo. Into ayisho ngokuthi bekuyini i-purpose yothando nesithembu, ukuthi kuzobe khona i-TV show, i-direction yale TV show beyithini. Yinto engayifunda le mangakhuluma iphutha kwi-Move magazine la omayeni begqoke ingubo eyipink. Mangikhumbula kahle because benginawo ama-magazine awu2 before kuba khona season 1 noma seku-season noma usukhona. La engifunde khona ukuthi le TV show iwuthando nesithembu nje kwenzakalani, i-purpose yakhona yini. Yabo lento show umalume laphaya kwi-podcast ukuthi uthando nesithembu ubaba uMseleku wayenzela lokhu, i-direction yakhe kuyilokhu futhi ezokhuthaza omama. Lento ngayibamba ku-TV, kwi-interview yababa uMseleku, ngayithola kwi-Move magazine. Angazi i-Move magazine nayiphi because ngoba ngiyabeka ama-magazine ngizoyibheka ngiyithole, sibone ukuthi lo bhuti angakhuluma iphutha unomalume. Into esele iside lababa uMseleku. Awusosikhulumele sababa uMseleku, awuyena unkosikazi wababa uMseleku, awuyena usisi wababa uMseleku, awusomalume. Okwakho ukulinda if uMseleku uyayi-addressa lento ukuze sizoba nayo into yokuthi nakho okwenzekile, nakho okwenzakale ngapha. La ishayisana khona indaba ithini, la engalona khona iqiniso ithini. Hayi wena uthi ubekade ethuleleni wegazi yazi mina bayangibhora abantu abanjalo. Nini babone labantu laba abazenza icashalala, laba umuntu abe yincethe lokho kodwa. Yabo nje kube ngathi wena uyahuduleka because uma nomalume ekhuluma iside lakho ukuthi usebenze nobaba uMseleku sekungahambi kahle, udliwa yini wena? Ngoba manje ayikho into la amhlambalaza ekhona. Into ayishilo nje ukuthi into abavumelana ngayo ayibangisenzeka. Akakufihli ukuthi ubaba uMseleku ufike kuyena esenemali already. Mina leyo nto engiyibona iyinkinga ukuthi ubhuti umalume ubengeke kwazi vele ukuphatha ubaba uMseleku ebe enemali. Ubaba uMseleku into abayidinga ubedinga nje umnyango owodwa lo uzovule ukuthi angene ku-TV okuwu-connection walo bhuti. Enye nenye into vele abezozenzela yona.
But noma kunjalo akusho ukuthi sizo-undermine umalume ngoba sazi ukuthi ubaba uMseleku usebe ku-TV iminyaka ewu-7, ubaba uMseleku uyena onemali. Ubaba uMseleku wayedinga usizo. Njengoba sekukhulumile umalume ukuthi sizwe ukuthi ngempela ubani onephutha, yinto elungisekayo yini le. Njengoba ethi umalume-ke lo okhulumayo, season 1 lo esiwubonile busushintshile. Into engase ngiyicabangayo ukuthi ngoba benza le show esayibuka besikhombisa ukhisimuzi wabo, wayebengayithengi lo season 1 lo bewufaka ngoba singawubuka sesijwayele ukubabuka ngaphandle koku-undermine lo malume. Mina bayangibhora guys abantu. Uyabona labantu laba lo ongathi uphathisa ama-cooler box izigwili umqondo wakhe, angiyithandi leyo nto because omunye uthi ubekade ethuleleni. Uzwile ukuthi ubuziwe kuleya podcast ukuthi eze ekhulume wena iwe guys, mina bayangibhora abantu abanjena. Angisho phela ukuthi ku-wrong nawe usuke ukubona ku-right. Lona nje othi ubekade ethuleleni, abantu bayathola isikhathi eside. Wena uyabona umuntu lo obonayo nje lo kuthiwa left ashonisa ikhanda lakhe left, kuthiwa right ashonisa ikhanda lakhe right, ngoba uyazwakala ukuthi ubhuti lo akaze ehlamba lazo bamsele. Into ayishilo wathi into eyenza ukuthi behlukane kule project, yena basuke bathi umfundi kanti naye ubesebenze phambili. Yena ubefuna ukuthi abe yini, abe uproducer kanye nobaba uMseleku. Kuthiwa ubaba uMseleku ese-connecta nabanye abantu wabe ngabe ngasamdingi. Into esilalelayo ubhuti lo okhulumayo, umalume okhulumayo, naye uhambile ngokomqondo ngendlela efanayo ubaba uMseleku. Inkinga ubengekaze akwazi ukuba yiboss yomuntu osenemali already. Sibona lapho kokuqala khona ukuthi izinto ziyahluka. Masuthi ngendlela ejwayelekile seke senza abantu abaningi ukuthi abantu abangamasizana nabo bayaxabana. Kodwa baze sikwazi ukuthi ngoba yakhuthaza ubaba uMseleku ku-season 1 to season 7 masithi umalume amanga into ayikhulumayo, ufuna udumo nani sisho into esingayazi. Hayibo we guys, ibizwa ngani lento ngesingisi? Niyababona abantu abakhasa phansi labo nje. Ngiyabona mhlambe uyabo ngenze isibonelo, nibonele ubaba lo kaGesi, ubaba lo wagesi, ngingisho ukuthi ubani kule ya video le enoRamaphosa. Nambona ukuthi wayesehleka kanjani, wayesehleka into engasahlekisi, wayesehlekisa ukuthi wayesehlekisa ukuthi kukhulume umongameli uRamaphosa. Hayibo le nto iyabukisa leya nto leya, mina ngiyifisi nje. Yabo le nto ukuthi noma mhlambe hayi guys, ngeke angazi leya mentality ibizwa ngani. Naso sibonelo, nibuke ubaba loya lo wagesi ngesikhathi le video yakhe noRamaphosa. Angazi uRamaphosa wathini umongameli ubaba, sixolisa ngithi Ramaphosa ubaba umongameli uRamaphosa. Bahleka abanye, bahleka nje basheshe baqeda ihlala phela. Hayi yena wahleka wazoshaya izandla. Sebexekile bonke abanye uthi hawu yini lesemhlisa kangaka uRamaphosa iboss phela. Naba kabanye la emva kababa uMseleku. Le ndaba nje ilula. Umalume ukhulumile, silinde ubaba uMseleku mayi-address lento, mayinga-address futhi akayi-address. Kodwa mase uku-undermine umalume lo ngoba ubuziwe futhi. Wayichaza nje into eyezwakala futhi wazi washo ukuthi babeshutha kuphi, behamba kuphi. Ngoba phela kushisa uMzansi Magic khona uthenge ishow sebeqalile. Uthi umalume kahle ubaba uMseleku wayethi nje ufuna ukuba ku-TV noma bengabe ku-1 KZN TV. Yena wathi kuMzansi Magic bengangena. Kodwa-ke guys-ke lento leyo yokusizana mina sengibone kaningi. Hle ngihlangane nje nama-video futhi ngihlezi ngizwa kuthiwa hayibo ubani njalo owasiza ubani, kodwa kabasazwani. Angazi ukuthi kwenzakalani. Shuthi kusuke umuntu loyo ebekwe eduze komnyuthi amsize kuphelele lapho. Iningi ngisho emndenini abantu abangabasizana abazwani, vele ibe khona into abayibangayo, ngisho abangani.
Maye kwaba nosizo nje futhi kuzoba yinto efaka imali phakathi, emva kwalokho abasezwana. Ayingithusi-ke nje le ndaba, ayingithusi. Ubaba uMsele ngoba simbuka lapha ku-TV sibuye sikhulume ngezinto abayishoyo, akusho ukuthi sizothi isayidi lakhe li-right singalazi. Asikaze simuzwe i-address lento, asimuzwe ikhuluma. Asikho futhi isizathu sokuthi si-undermine umalume ngoba nakho esekhulumile, ngoba washo ukuthi obani akasebenze kanye nabo, yena ubenzani before ubaba uMsele keze kufike kuye, ingoba wayekade esebenzisana kanye noMakhumalo. Ngempela nakho kuyavela ukuthi uMakhumalo uqale nini kwiGagasi FM. Wafika ubaba uMsele sebona ukuthi umuntu lo ozoba seduze nabantu akabadingayo. Sekuphathelene nemali-ke asazi ukuthi kwenzakalani. Asazi, mhlawumbe iyo lento yokuthi abantu abanemali abathanda ukuyikhipha. Bayithandela bona ney'ngane zabo, abathanda ukuthi beyikhiphele abanye abantu kanjani angazi. Kodwa mina into engiyibukayo nje wayengeke aze amphathe vele yena engenayo imali. Lento kade ngiyifundaphi nje konje Nkosi yami? Kunabantu abathi ngeke beze bekuhloniphe wena ongenayo imali, yena ebephethe imali. Umuntu oba nokuthi uzokukhontrola ngoba imali ikuyena. So leyo futhi kwangaba yenye inkinga ukuthi hayibo, yimina njalo othenga ilunch, yimi othengani, kudingekalani la lento kufanele ngiyithenge, siyaphi upetrol, mase ekugcineni ngizozwa ngawe. Uyayibona leyo nto. Kodwa nje kahle kahle into yale video bengise singa-undermine umalume. Into esayisho sathi sizolinda ubaba uMsele ashela lakhe isayidi mayelishwa. Mayengalishwa futhi kube shuthi akakhulumanga. Mina ngibonge i-support. Cha, angiyena umuntu omina onjalo. Angiyithandi lento yokushesha ibala ukuthi ngoba nakhu-ke uyisigwili, ngoba nakhu-ke upresident sizothi u-right noma ungasekho right. No, isayidi laba uMsele kasilazi kuleli story. Kodwa ukuthi u-season 1 kakhulu kwazi kwakuzogqugquzelwa omama, kuzofundisa omama, kuzokhonjiswa omama ukuthi ubuhle besithembu kukhona lokho. Uma ungayifuni i-interview ya-season 1 uqala ukuthi hayi bagazi, hayi ngoba ngihleka. Cha, mina ngihleka ukuthi ngayibuza ukuthi ubaba lo uthi uzokhulumela omama, wayebengazikhulumeli bona besho nge-experience yabo. Ngayibuka lapho-ke lento yathi cha ngifuna ukuyizwa ku-TV, sebeyichaza ukuthi kanjani ngoba uMacele kwi-experience yakhe ukhona umamkhulu, uMayeni ukhona, uMakhumalo ukhona, uMangwabo ukhona. Nanamhlanje mawubuka uthando nesithembu, ngeke ukuthi uyalazi isayidi lamakhosikazi, ngoba ubaba uMseleko ovela kakhulu, ubaba uMseleko futhi osichazelayo ukuthi banjani, asizwa ngabo. Usungayishayela wena kimethe yakho ukuthi hayi kunjalo, kodwa ninga-undermine umalume futhi ninga-undermine nabanye abantu ngoba nakho ubona ukuthi yena akekho right. Kahle kahle nina vele ninayo lowo mqondo ukuthi lona ozombona ngathi akekho right already uba against yena ngoba hayi akanayo imali, kusho ukuthi into ayikhulumayo ayizwakali. Ayikho-ke leyo nto lapho, ayikho. Kuyenzeka futhi lo ongenayo imali kube wuye ohambile ngokomqondo. Kuyenzeka wena ugcina usuthi awumlaleli kanti ulalela lo owutsotsi onemali. Yenzeka nje leyo nto. We guys, ngikhulumela phezulu ngoba ngiflu, ngiyaxolisa. Uthi le comment le yamalume iyangibhora ukuthi why nizo-undermine umuntu omdala, nibona ukuthi uzovela sukele inganekwane yena ngoba lakhe engenayo imali. Asilinde ingane sizwe ukuthi ubaba uMsele kusetheni mase siyabona ukuthi iphambanaphi inkulumo. Hawu, ninjalo phela nini. Fana nalaba sasibuka nje omunye edelelwa ibhosi yakhe. Angithi bathule laba abanye ngoba bayisebenzi nabo ngeke bemkhulumele ngoba udelelwa ibhosi. Mase kufanele ukuthi bayofakaza bazosuke bethatha isayidi lebhosi kade beyibonile. Angiyifuni leyo mentality leyo, angiyithandi nje. Angiyithandi. Hawu. Shuthi umuntu kwamele ebe nemali eningi uzezwakala ukuthi ukhuluma iqiniso. Hayi. Sekuvuka iy'nto ey'ningi nami naku sengicasuka. Hayibo, abantu banjani serious? Abasam-undermine lo malume. Ubethuleleni? Hayi, shut up now.